Okay-ke kade ngisawasha ibrush lami la. Ngikhombisa ukuthi ibrush uma siliwasha aliwasha ngomcathangana. Ngayi itsipho lehlaza le. Hlala la ibrush lami. Ngisaliwasha. Engiyotshengisa-ke ukuthi what I'm done. Ukuthi ngiqedile nesikhathi sesingishayile manje kumele ngihambe. Ngitshengisa ukuthi siqedile. Okay. Sibo. Hlanganiselo. Nalo. Iyakubonakala kahle. Kodwa nje kuyabonakala ukuthi kusemanzi. Qedile. Noma kuthiwa khona imbobo angazi ecashe kanjani. Kodwa uma kukanje ivalekile ngoba nanga eceleni siyayivala kodwa nje yabo. Hawu. Emva kwalokho-ke ngiyabachazela lapha ukuthi emva kwalokho-ke manje emva kwalokho sesobuyisela iy'nto zakhona. Sidedele sebethi befake iy'nto zakhona lapho phambili khona okusazokwenzakala. Okay. Worazo. Ipanela ngapha. Nali box. Okay. Box lela likhandwa yimi leli box leli. Yabo. Sixhumile sizongena lapha. Then this is our console. Nayo nje ayikapheleli isakhathekile. La ngaphansi la kusamele ngikede 100 la kusamele ngivale la. Ngivale la then emva kwalokho ngiqeda ukuvala siyapenda. Umbala vese ufana nesikebhe. Okay guys ngiyabonga. Ngizonibona-ke sengi-installer lezi zinto lezi eziwu-2. Lezi eziwu-2 mase ngi-installer siyaxhumana. Ngiyabonga.